Izakhamuzi zase-Omondo View eGoli zithi ukubuyela esikhundleni kukaMengameli uCyril Ramaphosa njengomengameli we-ANC sekukhuphula isithunzi sabantu abadala abalwela inkululeko. Kube nemizwa eyahlukene ngokunqoba kukaMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa. Angizizwa kahle bengizwa ngibonanga ngiyabo nje mfethu angikholwa namanje ngibelieve mfethu uthi ngempela ungabe uwinile lo muntu mfethu. I'm very much excited and they were fair and square. No, everybody is happy. Izakhamuzi zaseMahikeng eNorth West zinemizwa eyahlukene ngokuqoka kukaMengameli uCyril Ramaphosa njengomengameli we-ANC. According to me, I think the NEC that was divided has stopped the president, has made the things difficult for the president to solve the country's problems. eNorthern Cape bakwamukela ukuqoka kukaRamaphosa kodwa kube nokuphoxeka-ke ngokwehlula kukaThina Jomat Peterson esikhundleni sokuba iphini lokuqala likanobhala jikelele. It's a pity that Thina Jomat Peterson lost, because we were hoping that at least this time we will have a representative on the NEC top 6. I feel very good about Cyril Ramaphosa. I would like him to be a president again because of he'll help a lot of people, and I'm definitely sure that he will continue helping people so they are 350s and all results. Nasempumalanga ke abanye bayamukela imphumela, abanye bathi bebefuna kube noguquko ebuholini be-ANC. Jabule kakhulu msasazi ukuthi umongameli ubuyile futhi uzoqhubela izwe phambili. Okwami ukubona ngithi bengamelanga bambuyisela. Ya, bengifisa mina ukuthi mhlambe kungene omnye, mhlambe khona into engcono besingayibona. Ingxaki yami inkulu ile kagesi. Izakhamuzi zaseGqeberha e-Eastern Cape nazo zizokalise imbono eyahlukene ngobuholi obusha be-ANC. Siyamvuyela man uRamaphosa ifumane ichance yesibini. Mhlambe izinto ngebefuna uyenza kwaqala qha ebethwa izinto ezithile ze-COVID kokuqala. Iyona ewinile lapha yana fobona nezisu zabo, but ama-South African azoqhubeka ahlupheke ngalesimo esikusona njengamanje. KwaZulu Natal izakhamuzi zithi bezifisa ukuthi kuqoke uDokotela uZweli Mkhize njengomengameli we-ANC. Siyamthanda bamatamela kodwa naye mhlawumbe kumele ukuthi sinika omunye ichance naye ukuthi into zakhe ngesibukeni mhlawumbe ukuthi angenza ushintsho olungcono. Ngokwami bengibona uBabuntuli nobaba uZweli Mkhize sibafanele ikhundla lezo ukuthi beholi iqembu ngendlela efanele. Nasebhulukwane bayamukele kahle imphumela. I'm happy because it's him, since if it was going to be somebody else, we don't know what to expect. The ANC has made a good choice. I don't see anyone better than him. Mbukile sikubuzile ukuthi ucabangani ngobuholi obusha be-ANC obukhethwe engqungqutheleni yaleli qembu eqhubekayo, waphendula kanje. Mina ngingethusanga ukukhethwa kwababa umengameli uRamaphosa ekutheni aphinda abuyele. Bese ngivele ngibone nje ngesikhathi ebhekana nandaba sephalaphala ngibonda iyehluleka ngabonda noma sekuyiwa ke kuyingqungquthela uzofika aphume phambili. Mangabe uRamaphosa engalingisela uNelson Mandela, uMandela waphatha ihlandla elilodwa wangaliphinde lesibili, so kwamenza ukuthi ahambe negama lakhe lilihle. Engakusho mina ukuthi ngimangazeli iANC ukuthi after uRamaphosa enze lento ayenzele bambuyisa futhi bazombeka embusweni. Kusho ngokusobala ukuthi corruption iyona nto yenze iANC ukuthi iqhubeke phambili. Siyambongela umongameli Ramaphosa ukuthi hambe phambili. Inkinga ke manje sekuyithi abavoti. Yabona ke into esisale manje yithi abavoti emele silungise izinto ngo2024. Inkinga ayikho kumongameli. Inkinga ayikho kuANC. Inkinga ikithi abavoti. Lento yenzeke eNasrec mina into ebengivele ngilindele ukuthi izokwenzeka ukuthi thina la South Africa singamaxoki sifike sikhulume sithi lokho asikufuni, kodwa ngesikhathi sekufanele senze into asenze ngendlela esuke sikhulume ngayo sithi into asifuni.